yazi ukuthi yathini le ndoda le yaqasha umkakho mhla ezofesa yathi impela usho ukuthi ufuna lo msebenzi mama. Wathi nayi angithathi entweni, anginalutho. Uma ngathi impela lo msebenzi angitholi, angazi ukuthi ngingayini, kuyabheda. Yathi le ndoda mama ngiyafisa impela ukuqasha kodwa manje ama qualifications akho awakuvumeli. Yazi sengijikisa abantu abaningi abaneziqu ngaphezulu zakho aba overqualified, sengibajikisile. Angazi ngingenza kanjani ngempela ukuze ngikuthathe ube la emsebenzini. Yathi intombi yakho angazi nje, yazi ngingenza noma yini Nkosi yami, angazi noma mathiwa ngibuyele ekhaya ngathi ngibuyela ngiyokwenzani, ngoba angazi impela nje ukuthi ngingathatha ini ngihlanganise nani, kuyabheda. Yathi le ndoda noma yini ungenza, noma yini mama. Ngiyazwa Nkosi yami, yaze la ngilayo uthando, yazi ukuthi sengingaqashela nje ukuthi nabona yakho ngiyakuthanda, kade futhi ngiyakuthanda, ngiqala ukubona ngoba uzofesa nje. Sengingaqashela kodwa nje ngizothini laba ozawethu engiphethe nabo enkampanini, ngoba bazobona ukuthi ngiqasha umuntu ongaqualify. Nkosi yami, kodwa ngizozama ukubachazela ukuthi ungenza noma yini mama. Impela baba ngingenza noma yini, impela mphathi ngingenza noma yini. Mama ngiyezwa ukuthi bengingathanda ukuthi ngihlanganise lezi zinto zama feelings nomsebenzi. Umsebenzi ngithatha serious, kodwa sengizoyithatha nje lo risk ngikuqashe nje mama. Kodwa kulungile, akunankinga, ake ngivala umnyango ke. Yaqashwa kanjalo ke intombi yakho ndoda, yobisebenza. Kodwa phela kubeke ngoba uyabenefita nawe, uyakwazi ukuthi ukukhathuleke ezinye izinto ezidinga imali, nankinga ngakho.